Brother kunguFebruary. February, inyanga yothando, qhawe lami. Namhlanje siphethe i-message, Vuma, that I'm confident ukuthi uNkulunkulu khona ama relationship azowa-heala namhlanje. Ewa-heala nje simply because i-message esilethayo izobe iletha ithemba kulabo ababuka ngathi ama relationships wabo anenkinga. Isihloko sanamhlanje sithi "Ncoma kodwa ungaziqhathanisi. Ncoma kodwa ungaziqhathanisi." Ama relationships amaningi alinyazwa ukuthi abantu bahleze beyiqhathanisa namanye ama relationships noma namanye ama couples abasuke bengawazi ukuthi adlula kwini noma abhekene nani. Ngiyakhumbula, mfethu, ngisanda kushadelwa, enye insizwa nje, ingwevu yayisikhulile impela, yeza kumina, mfethu, yazonginika isiluleko esaba isiluleko esiyingqayizivele kuze kube yimanje. Leso siluleko isona ngempela esisangigcinile. Isiluleko salensizwa yathi kumina, "Yeyeye mfethu, njengoba usushadelwe, into okufanele uyazi ukuthi khona abantu ozobabona bethengela abantu babo ama-gift amakhulu. Ungaboyivumela leyo nto ukuthi kufake ingcindezi ukuthi nawe sekufanele uyokwenza leyo nto." Wathi isizathu saleyo nto, khona abantu abathenga ama-gift amakhulu, uthola ukuthi abawathengeli uthando kodwa bawathengela ukuxolisa izinto ey'nkulu abasuke bezenzile engabanga zinhle. Asisho ukuthi ukuthengela abantu izipho akukho kuhle, kodwa uma usuzoqhoqhobela noma uthathe i-relationship yakho uyifake under strain simply because ubone omunye bemthengela into ethile, nawe usufuna leyo nto uthengelwe kuyo, kanti awu-understand ukuthi labo akungoba bathengelana ngoba bayathandana, bathengelana ngoba khona amaphutha amakhulu abawenzile, so bazama ukuxolisa ngalezo zipho. Ungayifaki under strain. Uma ubona into enhle kamakhelwane, income kodwa ungaziqhathanisi. Ukuqhathanisa sekubulale ama-relationships amaningi. Elinye iphuzu, mfethu, engifuna ukudlula kulo, khona abantu, mfethu, Vuma, kuhle, mfethu, ukutravela. I think sinonkosikazi we've traveled a couple of countries and even onke ama-provinces e-South Africa. We love traveling, going on holidays, but having said that, khona ama-relationships are under strain because abantu ba-feela ngathi they are not traveling enough, kanti ibudget uma engavumi ayivumi. Vuma, mfethu, khona abantu abakwazi, mfethu, ukutravela baye kuma-holiday expensive bengakhulumisani. They go there, mfethu. Abantu, mfethu, ngempela ngempela sibuka ku-social media, my wife this, my husband That's this, correct. nani nani. Asithi ku-wrong ukuncomana, kodwa That's correct. ukuncoma ngoba uvala amaphutha Mfowethu, awenzile. Uyabona, Vuma, lento siyayazi. This thing is tangible, we know what we're talking about. Khona abantu abaye emaholidini bengakhulumisani, bafike laphana looking for perfect spot to take photos, ebese ethi, "Hey, God has blessed me with my hubby, unkosikazi wami is everything," bengakhulumisani besemaholidini. Wena uthathe leyo nto uyifake kwi-relationship yakho. Nina nizama ukuseva imali for iy'ngane, senizothatha le mali engekho manje nifuna uku-competa nalabantu eningabazi ukuthi nakubi iy'thombe zabo yi-trend ku-social media, everybody's talking about them ukuthi bama-couple goals, but labantu abakhulumisani. You guys senizobamba lesi spirit, niyasincela manje ukuthi nifuna ukufana nabantu eningabazi ukuthi badlulaphi. These people, Thula. they are sleeping in different rooms njengoba behambile belaphana, abakhulumisani labantu. Ncoma uma kwenzeka ubona abantu bema-couple goals, ncoma, kodwa ungabe usukuthatha lokho ukufake kube yi-strain kwi-relationship yakho. Vuma, mfethu, with all the humility that I could apply to this, I know abantu, mfethu, abaye emaholidini bafike batrende because they are ama-couple goals, bathi belende King Shaka bebe besifonela becela imali. 'Cause why, mfethu? Bahambe ngemali ebingekho, bashaya ama-credit card aphela, and they are the couples goals, but mfethu, benza izinto abangakwa, they are not within their means, yabo. So mfethu, zincome lezi zinto, mfethu, khona ungeke uze ube nomona in your heart. Zincome, but ungazilethi, mfethu, in your marriage, zigcine seyi-destroy marriage yakho, 'cause ubusy you are comparing i-marriage yakho uNkulunkulu akublesse ngayo, you are comparing it with yonke lento ongayazi. Yazi, Vuma, mfethu, uTyler Perry, mfethu, ngiqala ukumhlonipha, ngamhlonipha ngemovie yakhe ethi "Why Did I Get Married To?" The reason why uTyler Perry ngamhlonipha ngale movie, mfethu, khona i-couple laphana, i-role ekuthiwa uJanet Jackson beno-husband wakhe. They are the perfect couple, wonke umuntu ugijimela kubona, mfethu, uma eney'nkinga. Onke ama-couples around them, they are busy fighting issues, bona they are this role model type. But what I like the most about uTyler Perry, ekugcineni kwemovie yakuveza ukuthi uJanet Jackson bagcina sebedivorce, bafika sebezotshena le group ukuthi, "Guys, we are filing for divorce." Akekho understandayo, 'cause zonke iy'nkinga zabo bebeyifihla. They were this. Perfect couple, wonke umuntu ebebukela kubona. Kanti mfethu, they had lost a child. They were blaming one another ngokulahleka kwengane. So there are people esibukela kubona, mfethu. Akukho wrong ukubukela kubantu, but bukela kubantu ba-understandayo ukuthi badlula kwini. Even upower couple, mfethu, uma wenza i-research ngo-power couple, there's quite a lot of people that we call ama-power couple bengesiwo ama-power couple, Hayi simply bo, because Thulani. Mabe ku-social media bayatrenda, then we think labo bantu ba-ama-power couple. Ngokwe-definition, ama-power couple abantu aba-powerful in their own uniqueness, in their identity individually, Hayi bo. Baphinde babe powerful futhi uma usubafake ndawonye. A lot of people that we idolize as ama-power couple, they don't fit lento lena. Income lento uma uyibona ngaphandle, but ungabe usuyidonsa uyiletha kwi-relationship yakho, 'cause izolimaza, mfethu, ama-relationships wenu. Last point, Vuma mfethu, there are people, Vuma mfethu, abalento lena aba lovey dovey when they are in the midst of people. Ama couples are lovey dovey, mfethu. They are portraying these characters ukuthi bayathandana, kodwa uma usuthi uyathola, mfethu, they are abusive. They are not in love, but they show these characteristics. Yazi Vuma mfethu, khona abantu who made me feel like I don't love my wife enough, because mfethu, they pay attention to one another mabe group, kodwa uma usuthi uyathola, indoda is abusive, shaya unkosikazi, abalali emarumini awodwa, abanye bahamba 2 weeks bengaziwa nokuthi bakephi, but when they are in the midst of people, they are showing this lovey dovey. All I'm saying is, ncoma kodwa ungaqhathanisi. I-relationship yakho is a blessing from God, but uma uyiqhathanisa, uzobona ongazuthi, mfethu, iyi-curse, uzobona ongathi ayikho ndawo. God is love. That's all I needed to say. Sazoqhubeka, but ungaqhathanisi i-relationship yakho. Even when you read the Bible, i-blessing uNkulunkulu akunikayo, noma uzoqhathanisa neyabanye abantu, uzobona ongathi i-blessing yakho ayikho. God is love. Hey. Siyabonga.